Nginibingelele nonke ababukeli be-Blaqlife TV, ngiphinde nginamukele kuhlelo lethu silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Igama lami nginguStufuzo Dlangamandla Zulu, umngwenyankomo Savukazi Mvuleni, intokazi yaZalwa Mkhize. So today sihleli nosisi la uzosichazela kabanzi ukuthi ubekwa yini la ekhaya namhlanje. Sawubona. Njani sisi? Saphila kunjani? Saphila na. Ubekwa yini la ekhaya namhlanje? Hey. Hey sisi. Kwenzakalani? Hey. Ngithanda indlela nje uqalisa ngayo uphefumula ngathi hey. Yabona sikuningi. Kwenzakalani? Hayi. Hayi sisi angazi lento ngiyayiqala ngaphi kodwa ke fanele ngiyiqale. Shuthi imina nginomfwethu. Sikhule nje sihlala sobabili naye. Nje ngingasho ngithi abazali bakhona kodwa asihlali nabo, bahlala kwenye indawo, sihlala nje sobabili. Umfethu usebenza kahle nje impela, hayi engasebenzi. Bethenga ukudla enginika imali ukuthi ngithengele izingane nje ayikho ikhanda leli mina bengingahlali nekhanda nje, ikhanda lami behlala licaca engenza izimpaji dadewethu nawo. Ingane zakho Anike mina imali, asidadewethu nayo imali, enza konke ufuna ukwenza. Engakaqoni ubhuti wami. So njengoba kade unakekela wena nabantwana, abakho labantwana noma Abantwana bami. Yena ubhuti akanayo umntwana. Oh, okay. Yebo. Yes. So kushuthi-ke qhubeka isikhathi naye phela umfana uyakhula uyabona, aqala abone hawu shuthi abe nehlo lokubona ukuthi hayi nangumuntu engimthandayo, amshele bethandana. Hayi afike ekhaya sefana nentombazane sethi hayi umuntu athandana naye. Hayi ngingabi nankinga ukuthi hayi okay usinayo useze wamthola umuntu azobambisana naye empilweni. Kanti angibuzange la ngimi. Uba umdala phakathi kwakho nomfowenu. Oh, okay. Yena mncane. Okay. Hayi yaqala ubhuti wami manje akasanginika imali hawu. Ngixaka ukuthi hawu bhuti imali athi hayi isebenzile imali kanjani hawu. Usenakekela lo muntu athandana naye manje. Kanti usenakekela lo muntu asethandana naye. Hayi okay kushuthi ngelinye ilanga uyafika ubhuti wami uhamba naye intombi yakhe izovakasha ekhaya. Kulesihlanu ifika intombazane igqoke iphethe weave ende nje lama weave lawa amahle. Hayi athi ubhuti hayi nakho ngimthengele iweave hayi vele kuvuka umona kimi. And iweave yazi kahle ukuthi ayilona ishumi. Ayilona ishumi iweave sisi. Ngithi hayibo kanti ubhuti imali asanginingi nje phela kulona. Wena usebenza kuphi? Angisebenzi mina okwamanje umsebenzi ngisawufuna. Yes. Hayi okay mase ngithi ngiplanisa ngizokwenza njani. Ngasho ukuthi phela ngiyambuza manje umfethu ngeke asanginika imali ngenxa yale ntombazane le. Hayi ngivele ngihambe ngenyangeni ngifuna umuthi wokuthi ngimdlise ubhuti wami, Ukuthi umkhumise. Ngimkhumise ubhuti wami, ngamkhumisa ngale ndlela ukuthi intombi yakhe wangabe sayifuna intombi yakhe. Ngoba manje senginomono ukuthi yonke imali isiphelela kuyona. Ngimkhumisela ukuthi ubhuti wami anake mina, aqhubeka anake mina, anginike yonke imali engiyifunayo ngoba usebenza Njengoba kade yenza. Kanjengoba kade yenza uyahola lo muntu ayinike yonke imali ayinike mina. Nangempela Wena awukho kubudlelwane, usingle. Ngingasho ngithi ngikhona kubudlelwane kodwa umuntu nje yabona onganginiki nemali. Unanga ubhuti wami ozanginike ngempela imali yangempela ngoba ethi awusisi wami nayo imali. Manje kwafika kwenzakalani-ke enyangeni? Wakunikeza-ke lo mkhumiso loyo, wabuya-ke usumkhumisa kanjani ubhuti wakho? Ngamkhumisa phela inyanga yangilayela ukuthi hayi lokhu uzokufaka ekudleni kwakhe. Nangempela ngenza lokho yathi okunye uzokufaka ezimpahleni zakhe ngoba vele uzogqoka ngoba wena uyayimwashela. Hayi nangempela ngakwenza lokho. Hayi ubhuti wami waqala futhi wanginika imali, wenza yonke into. Le ntombazane le kuthiwa maqhubeka isikhathi bashada naye intombazane. Oh, okay. Bashada nje vele mina ubhuti wami sengimdlisile vele kodwa bashada ngimdlisile ukuthi anginaki nje ngemali financial anginaki. Beshade nale ntombazane vele kungicasule kwayikhona ukuthi hayibo sebeshadile futhi kanjani ngapha mina ngamdlisa ngithi mhlawumbe engeke beshade. So mayeshadelwa ubhuti wakho uyabuya uzohlala noma kodwa wakho la noma uyaphuma ikhaya lakhe? Ubhuti wami uyabuya uzohlala la nomakoti wakhe.
Oh, nonke nje nila. Sihleli nje la ekhaya sonke. Banabo abantwana nomakoti? Abakabi nabo abantwana. Oh, okay. Okay, lokho nje kungicasile ngithi kusho ukuthi ngeke impela ngisathola lutho ngempela kanti nje kade sengimdlisa khona ubesenginika futhi imali. Ngavele ngayofuna omunye umkhumiso-ke owesi kunalo kade ngimfake wona. Ukuthi nje kwamakoti-ke manje akamxoshe. Oh, avela asuke Akavele nje indlela. amxoshe asuke like amxoshe. Hayi nangempela inyanga inginike ngimsebenze bexabane. Wena sonke lesi sikhathi uyawubheka umsebenzi awukakathuli nama awukakasebenzi. Angasebenzi ngisawubheka angawutholi. Hayi ubhuti hayi lokhuze ngimdlise ngimenze hayi bexabane. Uxabana kwabo baxabana kusebusuku. Ayithulela nje ngisendlini enkulu. Yezwa uthi hayi nakho-ke hayi ngasho hayi mina lapho ngajabula ngathi hayi nakho kuyasebenza lento yasebenza. Ngithulele nje ngithe ngibona ubhuti useyamkhipha umphosela iy'mpahla ngithi nakho umemeza mina usisi hawu sisi ngilekelela ngithulele nje ngimbuye ngithi mase ngithi angiyingena indaba zababili ngiqhubeke ngihlale endlini ney'ngane zami amxoshe. Manje sesilento iyangidla lokhu kwangempela futhi ngoba ngiyazi ukuthi konke njengoba kwenzeka kanjena imina. Indaba isuka emuneni ehlweni elinomona Ngadlisa ubhuti wami ukuthi amxoshe-ke manje umakoti wakhe. Uqale nini ukuyisola cause njengoba ukhipha nje imali uye enyangeni ufuna izinto ezokwenza ukuthi abheke wena ney'ngane zakhe uyahlafuna ngala. Uqale nini ukuyisola-ke manje? Ngiqala ukuyisola la ubhuti esebalisa khona ethi uyafisa manje ukuthi abe nomakoti behlalisane ngokuthula naye abe ney'ngane. Lokho kwangizisa ubuhlungu. Akanayo umntwana kuze kube manje? Akakabi nayo umntwana nentombazane le umakoti wakhe bebengakabi nayo ingane uze wamxosha bengakabi nayo ingane. Manje uthe uma ekhuluma nawo mazwi kwangezwa ukuthi lento ngiphatha kabuhlungu ngoba naye uyayithanda ingane. Ngiyamazi uwumuntu oyithandayo iy'ngane ngoba ngisho ezami iy'ngane uyayithanda. Umuntu nje onothando kwey'ngane. Kwangizisa ubuhlungu ngaqala ngayisola ukuthi yazi kube angibanga selfish ngenza kanje. Ngabe ubhuti wami uhleli kahle emzini wakhe noma ngabe uhleli la ekhaya kodwa ngabe uhleli kahle nomkakhe uhappy ney'ngane. So njengoba behlala ngokuhlukana njengamanje ubhuti usahlala nawe wahamba umakoti. Wahamba umakoti. Bahlala ngokuhlukana nje basathandana noma wamxosha bahlukana? Ngathi uma ngimbuza yena ubhuti wami ukuthi hawu manje kwenzekani phakathi kwenu wathi nje hayi khona siyakhuluma nje ngaloso kunesihla senyuka nje kodwa abadivosile. Bakwise manje baseparated ngoba bangokuhlukana kodwa abakadivorce. Kodwa manje sengiyazizwa ukuthi cha sengiyayisula. So ufuna ukuzoconfessa kubani-ke? Ngifuna ukuzoconfessa kuye umakoti ngoba ubhuti ngiyamsaba. Angikwazi ukuthi ngakhuluma into efana nale kuyena. Ngikhulume kuye umakoti ngiyazi ukuthi vele ngiyakuthathe kahle kodwa-ke ngizokhuluma naye ngoba uyena umuntu engizomcela ukuthi angilekelele ngithathe umkhumiso enyangeni le ukuze lento ngizoyikhipha engayifaki ubhuti. Ngilekelelwe uye umakoti kabhuti ukuthi amphuzise lento into nje azoyibilisa. Mese yakwazi usaphuza ubhuti ngoba mina ngeke ngikwazi ukuthi ngibilise umuzi ngiwunike uzothi ubhuti owani umuthi. So ngeke ngikwazi ukwenza ukuthi kube yimina onika ubhuti umuthi ongcono kube kuye umakoti wakhe. So uzwano-ke phakathi kwakho nomakoti lunjani? Kona ngiya-understand ukuthi awumthanda ngefika ngoba nakho wakuphuca iphakethe labhuti wakho. But nina-ke nje noba uthiwa isimo senu sinjani? Hayi isimo sethu nje hayi ngoba ngisho ehlala ekhaya nganginakho lokho nje nje uyabona awumthandisisa ungakhulumi naye njalo kodwa phela sasikhuluma kodwa nje uyabo sasibuye. Yena ubebona ukuthi ngabe kukhona something esenhlizweni yakho engenza ukuthi awumthandisisi noma abengaboni nje? Ubengaboni yena ngifuna uqamba manga ubengaboni. So uma ungasumtshela lento manje uma ubhekile angazizwa kanjani? Ngiyacabanga ukuthi ingamlimaza. Izomlimaza kakhulu. Izomlimaza. Sike sizameni ukumthinta simuze ukuthi uthini. Unjani mama? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuzo Dlangamandla from Blaqlife TV.
Ngihleli no-squeezer wakhe, angazi noma kufanele ngithi u-squeezer wakho noma uba, kodwa nje into ecishe ibe njalo. Usisi kamnyeni wakho. Udinga ukukhulumisana nawe, ngicela nje umuphe udlebe. Alright. Unjani sisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngoba sekuchazele usisi ukhuluma nobani. Sisi yazi la kunento engifuna ukuyidlulisa kuwena, angazi ukuthi ngizoyiqala ngaphi. Hey, okay. Shuthi sisi selokhu wathandana nobhuti. Akaze ngize nje ngijabule empilweni yami ngoba manje na ubhuti engathandana nawe ubenginika imali enginakekela engigrosela engenzela yonke into engiyifunayo. Kodwa manje uthe uma sethandana nawe ayi konke lokho kwashintsha wangabe sakwenza. Manje ke sesinizo confessa la kwenu ukuthi njengoba akuxosha nje ubhuti yimina owabangela konke lokho. Ngahamba ngaya enyangeni ngayofuna ngayofuna umkhumisi ukuthi ubhuti ngimdlise ukuze ezoqhubeka anakekele mina nezingane zami. Wena angabe sakunaka. Usayintombi yakhe ngithe uma senishadile ngabona ukuthi hayi cha ibhodo eliconsayo cha lihamba impela. Ngaqhubeka futhi ngamsebenza ukuthi manje ke avela kuxosheke nje straight. Wena nje niyaxabana ngalana, niyaxabana ebusuku, niyaxabana uyakukhipha ukuphosela impahla, umemeza mina usangikulekelele ngekasi ngize ngitshosa ngingena indaba zababili ngangazi ukuthi mina yimina okusebenzise imithi. Hey sisangazi lento ukuthi uyithatha kanjani kodwa nje manje ngiyayisola ngiyazisola cause hayi cha uyisole kabi uyisole sekulate kwakufanele uyisole kwasekuqaleni ukuthi ungenza wena umenze ukuthi abe indoda yakho akwenzele wena akwenzele nezingane zakho hayi unesibindi ukuthi kanti ngihleli la ekhaya nje ngihleli ngenxa yakho sisi ngiyazi sisi ukuthi yonke lento ayifiki kahle emadlebeni akho kodwa nami ngiyayisola ngangingazi ukuthi nami wakuba nje ukuba selfish kwami okwangisuka nomona sisi ngiyazi kanti umyeni wami ubeyindoda yakho yini wena ufikele ukuthi ufana nomnawethu ukuthi ungaze wenze zonke lezi zinto ozenzayo. Chabo akasenda kodwa manje ngoba ubhuti wami engikhule naye sikhula nje sobabili yikho ngaso ukuthi ubhuti wakho kusho ukuthini ukuthi akabodlela izingane zakho sisi ngiyazi sisi ngiyazi sisi ngiyazi lento ayihlali kahle. Ngiyazi sonke lento ayihleli kahle ngiyazi kodwa manje ngicela ukuthi lana sibambisane mina nawe ngoba lento sengifuna ukuyikhipha manje akwazi ukuthi ingakhishwa yimina. Fanele ukuthi silekelelane nawe la sisebenzisane. Ngiyacela sisi ngiyakucela. Sisi ngiyacela ngicela ukuthi sikhulume wehlise umoya ngiyazi lento ukuthi ayihlali kahle kodwa ngicela ukuthi umoya uwehlise sikhulume mina nawe njengomuntu wesifazane umuntu wesifazane ngiyakucela ngiyakucela indlela engiyisola ngayo. Sengiyafuna nami ukuthi nibuyelane. Sengiyafuna nami ukuthi nibuyelane. Sisi ngiyakucela ngiyacela wehlise umoya mina nawe sikhulume ngiyacela bandla. Ngiyazi ukuthi lento engayenza impi. Okay sisi into engiyenzile la ngibuyelile enyangeni lengangisase kuyo lo muthi. Yasithi inyanga kimi na kunomuthi engizokunika wona ozokubilisa bese eyaphuziswa ubhuti wakho manje ngiyazi akwazi ukuphuziswa yimina. Ngisacela ukuthi kubo wena ongenzelayo lento le wena uzomsofta vele nisashadile anika divorce uzomsofta kube ngazuthi ufuna ukuzokhuluma naye ngoba vele ngiyazi ukuthi uyena uzothamba ngoba uke washe ensukwini ukuthi manje useyafisa engabe kuthiwa izinto zakhe ziright nemaqoqo akhe usefuna izingane.
Ngiyacela sisi, yebo, umese uyamphuzisa yonke lento izobola, yonke lento le iphume, niqhubeke nishade, niqhubeke nomshado wenu, nibuyelane yonke into ibe right. Ngiyacela sisi, ngiyacela indlela engiyisola ngayo. Alright, kodwa nje ungaphinde uyenze lento yowayenza. Ngazi nje ukuthi ufana nomthakathi wena, bye. Sis, okay, hayi cha, lelo gama vele cha, lingifanele lelo gama lelo, lingifanele lona. Lingifanele into engayenza ngikuzwisa ubuhlungu obungenasidingo. Sisi. I think usevalile call. Yeah, so uzizwa kanjani usukhulumisane naye? Hayi, khona ngizizwa ngipholile ngaphakathi kimi. Wehlile umthwalo. Wokhona lo mthwalo wehlile kimi. Kodwa nje ngiyayisola kwangafanele yonke lento ngiyenze. Kodwa ke ngiba sengikhulumile naye khona lokho sengithemba ukuthi ke uzofika ngimnike lo musi lo awuphuzisa ubhuti. Yazi abantu uma bethandana ayikho into abafihlelana yona. Ngiyazi usina kanjani mhlambe noma ngathula njengamanje makodwa kini. Kodwa ngiyazi ukuthi uhamba isikhathi mhlabe sibe right amtshele ukuthi wenzakalani. So uyoyithatha kanjani mawubhekile ubhuti wakho ngokumazi kwakho le ndaba? Ngokumazi kwami yena umuntu ophansi akayena umuntu ophezulu kakhulu, umuntu yena umuntu ophansi yena. Ngiyazi ukuthi noma ngabe ecaswa kodwa uyokudlulisa. Uyoyidlulisa yena, ngiyamazi, ngikhule naye. Kona ke ngiyazi ukuthi njengamanje akukho la usebenza khona and uthe ubaba wabantwana noma umuntu wakho umuntu nje ongenamali kangako uma ucompetition nobhuti wakho. So njengoba manje usukhetha ukulungisa izinto usuzoyithatha kuphi imali? Hayi ngibhizi njengamanje umsebenzi ngiyawufuna khona la asebengithembise khona ukuthi bazongiqasha. So ngiyazi ukuthi impilo isizoba ngcono namina ubhuti wami naye aqhubeke ahlale ngokuthula nomkakhe. So usangafisa ukuthi baphinde nihlale egcekeni elilodwa noma mhlambe ngangcono for bona ukuthi baphume noma ngabe kuthiwa ukwazi ukubatshela ukuthi abenzeni but ngesifiso sakho ufisani? Ngiyafisa ukuthi bethola indawo. Ngiyazi vele ukuthi umakoti kabhuti vele usisi vele ngikaphinda ngithembi ngeke futhi asafuna ukuhlala nami egcekeni elilodwa. Ngiyazi ukuthi bazophuma beyofuna indawo yabo ukuhlala. Ngeke ngize ngibe nankinga nalokho ngoba yimini odale yonke lento le, ngoba umakoti kabhuti umuntu ongenankinga. Ngiyathemba kakhulu ukuthi uzosizakala. Ngiyathemba ukuthi nizolungisa nomakoti njengoba esho nje ukuthi uzofika azolanda umuthi uzosiza umnyeni wakhe. So ngiyabonga kakhulu ukuthi uzivakashele uhlelo lethu. Ngiyabonga nami ukuthi ngisizile ukuthi ngikhulume nomakoti kabhuti. Sazi babukeli lapha emakhaya kuningi okwenzakalayo, silele singabantu. Ngiyathemba ukuthi nanoma ngabe kuthiwa abantu niphatheka kabuhlungu ngase bekwenzile since nibukela uhlelo, kodwa ngiyacela ama-comments negative ngicela niwagcine enhlizweni zenu ningawabhali because labantu esinabo la bayabona ama-show masakaphumile ama-episode and bayafunda ama-comments. Ngiyacela ngiyakhuthama. Ekunye futhi ngicelayo ukuthi ningawakhohlwa lamanye ama-shows esinawo, ama-pranks, sikhuphula usinawana nawo futhi ningaphezu kokwamukela ukuthi ningawabuka, ningabi senigxilala kuphela. Akisho ukuthi ngiyanixosha-ke kulisho le kodwa ngiyanicela. So ngiyacela ukuthi usubscribe, ulike, ushare yonke indawo. Ungakhohlwa-ke ukuthi uphinde ujoyine lokho ukuze kubeka ethubeni lokuthi ividiyo mayisiphumile kuqala uyibone kuqala. Akuyona-ke imali enkulu ukujoyina amashumi akubona osheleni amashumi inyanga. Ngiyanithanda kakhulu, bye.